Me. Shwa shwa shwa. We madoda. Aningijele kahle lana manje. Uyakwazi yini ukuthi uphume ungeyangeni noma mhlawumbe ungakangeni kodwa uphume? Uyazi lento oyikhulumayo wemabazi. Uyazi mina abantu bangiphikisa ukuthi imina lo himself lo uMapholoba. Owatshekisa ubhanana ngawubamba ngezandla zombili ngawutshekisa. Ingakho-ke nina menithenga ubhanana nuhlezi niwuthola utshekile ugwembile. Wemabaso. Uyakhumbula lana uMapholoba ethi yena wala le toilet wabhoshelwa. Wayilamanga walwa nami. Waboshelwa. Oh! Unamanga. Sengiyakhumbula-ke manje, sengiyakhumbula. Walwa nami nje wabhoshela impela. Aningitshele la bafowethu. Yazi ngiye ngizwe lana kulaba besifazane omama ikakhulukazi. Uyabona mhlambe kuke wangena endlini ukhathele. Uthi nje uye lapha nje ubusofa lapha. Ufike nje unabe nje lapha kusofa. Uzumeke ziki usulele. Uzwe sememeza kowesifazane umama phela. Umama. Umuzwe sethi yenina animvuseni loyo lapha hamba yolala. Ngoba usulele uhamba uyo. Uhamba uyolala usulele. Usulele kodwa bathi hambulala. Hey, wakhumbuza indaba yasenkandla wena. Enkandla iqembu lama lezinsizwa lapha bayangiphikisa ukuthi mina imina lo himself again uMapholoba ukuthi ngafaka lento eyelo lapha eqandeni phakathi. Hayibo. Lokho kuphuzu lokho Lokho kuyelo lokhu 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 ngakufaka phakathi. Yimi engakufaka phakathi. Manje abantu bangiphikisa. Bona bakubona ngoba nakho sebethosa iqanda. Yimi engakufaka phakathi. Uyazi wangikhumbuza ngoba phela nasekhaya umana ubesanda kuthenga ifenisha. Nami phela ngashisa ifan ngoba phela ngifuna ukuyibona le fenisha. Manje madoda futhi aningitshelelana. Khona lento lena bayiphinda futhi omama ikakhulukazi. Bethi bona hey yazi usibali wavuka efile. Ngibuzeke mina ukuthi njengoba evuka efile kusho ukuthi vele walala ephila njengoba esevuka efile. Uyakwazi yini ukuthi ulale ufile uvuka uphila? Oh! Uyazi lento ekhulumayo womfowethu ifana nesizulu. IsiZulu kuthiwa iso liwela umfulu umfulu ugcwele. Hayi phela kwala umfulu ugcwele sisho uthakalo sabaZulu. Futhi ulikhipha uyalikhipha ihlo nge-teaspoon ulifake emfuleni luwela umfula. Kodwa wena usuke usemuva. Uwela kanjani emfuleni? Wamadoda uyazi ngifuna ukukhipha leli wash leli ngilifake etrolini kuze phela ngizokwazi ukuqhuba isikhathi. Hey, iyagqilaza lento ekhulumayo. Ungikhumbuza isimandulo emandulo nkabi yami. Thiwa nje uShaka wayethanda ukuhlafuna ishephisi. Njalo nje mene stress wayevele ehlafuna ishephisi. Hey, enye insizwa emfishane uyakuyakitaza uShaka. uShaka wavele nje wayigwaza ngomkhonto. Kodwa usakhuluma ngoShaka ngiyakhumbula ukuthi ngathi uyena umuntu omnyama owaqala la eSouth Africa umuntu omnyama waqala ukubona ondlebe ekhanya ilanga sengisha belungu. Kodwa manje lokho Kunalento manje engixakayo ke ngabelungu ke. Abelungu ekho lento ukuthi yabona mhlambe uma uthi 1 uthi 2 uthi 3 uthi 4 uthi 5 bathi uyacounta. Manje-ke mina ngase ngiyiqala ngasemva-ke mina ngiyisa phambili. Ngathi mina 5 4 3 2 1. Wenze njani-ke musu wenze njalo? I-countdown le. Countdown leyo. I-discount. Oh! Uyazi wena wavele wangikhumbuza ithama lami. Phela ithema lami indoda indoda ethanda ukusipanisha. Manje into engifuna ukuyenza ke wemadoda. Ngifuna ukuyishisa isesipanini ukuze uzokwazi ukusipanisha. Oh! Oh! Sengiyakuzwa. Kona ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Ngoba phela wensizwa nomuntu okhulelwe ngivele ngimbambezele. Nomuntu osanda kuzalwa ngivele ngimbambezele. Uyambambezela. Wemfowethu, Oh. uyazi kusayensi kuthiwa umuntu uney'mbobo ey'ntathu ebusweni. Ikhala, umlomo namadlebe. Uyazi ukuthi wena uyaphefumula ngamadlebe. Hawu. Oh. Hayi hayi madoda lento eniyikhulumayo ngiyayizwa mina. Hayi cha cha, uyabona nje namhlanje ngasho nje bafowethu ukuthi sifundile futhi sifunde lukhulu. Yazi sifunde lukhulu namhlanje cha no, ngisho no dictionary hayi hayi cha. Ngeke akufundise lento eqeda kufundwa la Because namhlanje. yazi uma ngabe ngithi ngiyibuka kahle ngeso lokufunda yonke lento le ningifundisa lento esanda kwenzeka nje ey'nsukwini ezimbalwa nje esanda kudlula ebhutwana. Ya. Shuthi ngiyahamba ke siyahamba noQueen Sisi siyale eNatal phela. Shuthi ngimshele lapha emapakini kwamapaki emapaki emapaki ubona mabusile lapha emapakini. Shuthi ngimshiya khona ku Queen wani. Yabo? Bengithi ngiyabuya. Ngibuya zonke izinto ezisemotweni uyipakisha ngemumva emotweni yabo. Shuthi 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 imoto ipakishile, ne? Guys, ngavele ngathi njani? Ngavele ngaletha ulokhu njani umetshisi. Ngayishisa ipaki, yabo? Ngayishisa ipaki. Wathi uyafika umlungu walokhu njana wayithola ipakishile. Oh! Hey wangithusa. Yazi mfowethu, yazi mfowethu usakhuluma ngamapaki nabapakishile. Emfowethu, hayi ngathi ngihlezi mfowethu, yazi ngihlezi nje. Ingekho futhi nento eningi engiyenzayo. Ngihlezi nabafowethu ke lapho. Abafowethu. Okay laba nobani. Kwadlula intombazane lapha. Nansi intombazane, nansi iyandlula. Ngizwe labafowethu, abafowethu abaseGoli. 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 Ngabizwa nje bathi, "Ey, ayi upakile lo cherry." Hawu, kase ngiyabuza Upakile. ukuthi upakile. Kase ngithi hawu bafowethu, usho nisho ukuthi upakile, bathi yebo upakile. Ngathi hayi bo, mos nami ngipakile. Ayi, zamangala ukuthi upakile bathi Upakile, indoda, upakile. Cha, nami ngipakile imoto yami la ezansi. Oh! Hayi madoda, hayi. Ngiyacabanga Wemadoda. Shuthi netimer. Indoda engazwani nokuthethelela. Manje izolo ngimficelele kuze ezokwazi ukuthi athethelele.